kuma digital platforms indlela enowuthenge ngayo umculo wami. Ngithokoze kakhulu since ngaqala mina ukufika emculweni angikaze ngathengisa ngalendlela engithengise ngayo. Ngithengise imali eworth to 100k. Angikaze ngakwenzeka lokho. Kuyabeqala ngonyaka ophelile. Kungamile futhi kusaqhubeka. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu. Ngiyanthanda. Abanye ke bathi uskweletu uphi ngeyitetwana simbonanga asamazi kanjani njani. Cha bafuthi ngikhona nje ngisaglowa lonto. Ngisaglowa lonto. Impilo nje iyaqhubeka. Eningenzele kona kuhle kakhulu ngani zakwethu angifuni uqamba amanga. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi ke sihlangane lapha emzimkhulu endaweni yakabombo. La khona i-festival noma i-event whereby siyothi sibonga ivoti lakho. Sobe nje sikhona kuzobe kumnandi kakhulu. The reason why uskweletu music productions neJumbo communications also IGP we have combined and then decide ukuthi kumele sithi go back to abantu, those people ebekuyibona bebekade besivotela. So siyabonga kakhulu lokho esikwenzayo sikwenza by the intention of showing you support, of showing you appreciation esinayo ngothando nelikhombisile during into yokuvota ingoma ya top 10. So siyabonga kakhulu ngani zakwethu. Asihlangane khona ngomvulo lwesiyakona. Impilo nje iyaqhubeka. Ngiyafisa ukuthi nakunene impilo iqhubeka kubo bonke abathe bavota ningapheli mandla ngani zakwethu. Nazi ukuthi every time there is always win also lose. So izinto kufanele sizi expect lezo ngaso sonke isikhathi. So siyabonga kakhulu. Ngiyanithanda kakhulu. Ngizoqhubeka futhi nginenzele okuhle. Uma nisaloko nje nisakhona eduze kwami. So it's vital ukuthi whenever besinxusa about something and then once leyo nto seyenzekile is either iphumelelile noma iphumalelanga, sikwazi ukuthi sibuye size kunina sizothi thank you. So no matter bekuthiwa besiphume eyiphi position besizobuya sizothi siyabonga ngakho konke, ngoba kunabantu abathatha ama-150 wabo benezinto ebeyiserious ngaphezu kwalezo ebesizicela thina, kodwa because banothando lokuthi abasibone siqhubeka siya phambili base becontribute bathi no asikwazi ukuthi sihlale sibuke, asikwazi ukuthi sithathe lokho okuncane sinako kwezingane zethu sifake lapha phakathi ukuthi umntwana noma umfana uskweletu akabheke phambili. So ngiyakubonga kakhulu lokho. Ngithe nje uma ngicounter o150 about 68,000 of which ngize ngathi kuthiwa iyona number engiyitholile ukuthi ngivotelwa abantu angazi abangakhi kodwa amavoto wami abe u68,000. So ngithe mangicounter it's close to 90 something thousand. Imagine ke ukuthi kulo 90,000 abantu bevota ngama SMS. Bengubani mina bengiyothatha pho 90,000 ukuthi ngiyivotele mina. Uyabona, so uthando lwabantu ngiyalibonga kakhulu bafowethu. Ninkomisile ukuthi niyangithanda. Enginethemba futhi ukuthi na this year umsebenzi ngendlela engiyithandile ngawo uma ngangilele ngibhala ingoma ezinye ngivuka nazo emaphusheni ibonakalise because iyona ndlela mina engibhala ngayo leyo. Nginethemba lokuthi sizonifundisa okuthize futhi sizophinde sifane nale album zibe ngaphezulu kwale album ebekuyiyona ebeniyithokozele. Ngiyacela ke ngani zakwethu ukuthi nasebevulela emsebenzini niphathe kahle nisebenze nikhumbule ukuthi yonke into njengoba sisemhlabeni siphila imali eniyitholayo anenzela abanye abantu kodwa nenzela nina. Uma ngithi nenzela nina umuntu nomuntu njengoba esebenza unezinhloso nento ezinhle ayifisayo empilweni. So
asiqhubekeni ke bafowethu sisebenze sizenzele thina ungabheki ukuthi omunye umuntu uthini mawusebenza yenza lento ejabulisa wena so nathi njengoba sicula nje thina siculela ukuthi sijabulise nina uma ngabe senijabulile nina bese nisinikeze iappreciation that is why ke nikwazi ukuthi nisivotele please because vele benibonile ukuthi siyadeserve ukuthi sivotele siyabonga kakhulu ke bafowethu uNkulunkulu anibusise isonto ngalekalanga ezisonto yabafowethu azishone khona nami ngumzayo ngijika umphelo nje